La nge-gift of tongues, amen, and interpretation of tongues and prophecy. Konke kungukuprofetha. Ngikhona, abazalwane? Konke kunguprofetha, ngoba lo oza nama-tongues, these tongues must be interpreted. Alibonke igama leNkosi. Right, konke kufana nomuntu who is drinking a cup of coffee. Khona, abathandekayo, lapha kwi-cup of coffee you can also add u-cream, but uqhubeke ukubiza ukuthi is a cup of. You can add milk, but you continue to call it a cup of. Same thing applies here, right? Lo wama-tongues nalo o-interpreta ama-tongues, ikhona into, abazalwane, eye ibalahlekele la. Isikhathi asikho, bazalwane. Ngiya-understanda ukuthi sesikuyiphi i-mood njengamanje, kodwa I must conclude by saying, uma kukhulunywa ngendaba ye-interpretation of tongues, is not a translation of tongues. Kunomehluko phakathi koku-interpreta noku-translate. Uma u-translator, uthatha inkulumo from another language uyilethe to another language. Njengoba nihleli phansi niphethe different types of Bible translations, amen, kwakutranslate iBhayibheli kule language, lafakwa kule language. So lona akatranslate lo. This is not a gift of translation, is a gift of interpretation. Uma uinterpreta, uchaza ukuthi ithini lento. Awuyithathi from another language to another language, but uyayitolika. Uzoyibona ngoba ke, because akatranslate, uya-interpreta. Akeze ukuguidwa ukuthi lo wama-tongues udonse kangakanani. So lo wama-tongues angasho igama elilodwa in tongues, but lo ngoba uya-interpreta, ka-translate, asho indaba engange-paragraph, kodwa lo ebesho one word. So wena o-interpretayo awuguidwa ukuthi udonse kangakanani. And two, lo angadonsa asho two paragraph in tongues, lo mayisetolika asho igama elilodwa, ngoba uyatolika, ka-translate. Ka-translate. And before you operate from a gift, you must be inspired. You must conceive something in your spirit. It's either ibandla likhonza noma kuworshipha. You must conceive something in your spirit before you can stand up. Right, isikhathi asekho. Then lo une gift of prophecy. Unani? Khulumani kakhulu. Akasiye umprofeti. Ngoba lapho fanele silahle khona. Akasiye umprofeti, unesipho sokuprofeta. Hey. Yabona ke manje. I-gift of prophecy ayikwenzi ube umprofeti. Umprofeti ulapha ku-Ephesians 4:11. I-gift lo is not a ministry, it's not an office, i-gift. So wena uma uzothi unesipho sokuprofetha bese uzibiza ngomprofeti, uzolanda izimpi ze-prophetic mantle kanti une-gift. Futhi awukwazi ukuphumela inkosi ngegift. Noma ungaba ne-gift of healing, that does not determine calling. Awukwazi ukuba kwi-ministry ube hobiziweyo because of a gift. Oh Nkosi yami, oh Nkosi yami, oh Nkosi yami, oh Nkosi yami. Now akusiyo umprofeti, umzalwane onesipho soprofeti. If we call you a prophet, you must be ordained for that. You must operate kwi-office lobuprofeti ube kulo because you are ordained by God. But la you have a gift, and a gift of prophecy i-limited, ayifani nomuntu ongumprofeti, ngoba lapha ku-Ephesians 4:11 abantu labo yini bazalwane? Akuzona izipho, abantu abenziwe baba yilokho. Kuthiwa ke he gave some to be, yeah? You are a prophet. Now here you are limited. La uma une gift of prophet, you are limited to edification, exhortation and comfort, and you don't do anything other than that. You cannot equip the saints ngegift, but you can equip the saints ngeoffice noma ngeministry. Here uku-operate kwakho ku-limited kwi-edification, exhortation and comfort. Number two, ku-limited to the local assembly. Awukwazi ukuphuma ngegift uthi yokwakha ibandla emzimbeni kaKristu wonke. A gift, we can't do that. So ngiyavala ke ngokuthi laba bengimamisela bamele membership ministry. Your role, the role that you have as a member in the body of Christ, u operate through a gift. And uNkulunkulu ke bakhona ke labo ababizile wabanikeza ama ministries ngokwabase Ephesians 4 verse 11. Cela nihlale phansi. Sibambe lokhu ukuthi you see lapha kwi-Ephesians, ngishaya isikhathi esingasakho, kwi-Ephesians 4:11 labo uma kufundiswa ngabo bafaniswa nesandla la emzimbeni. Bafaniswa nani? It's the mighty hand of God. Lalela ke, onke lawa amanye ama-gift are stationed kwi-local church, kuyezwakala? But laba kwi-fivefold ministry, they're not stationed kwi-local church, babizelwe emzimbeni kaKristu uwonke. Yingakho ke la emzimbeni wakho, bamba-ke ngoba sengizokhuleka ngalokho, la emzimbeni wakho kukhona amalungu alokhu elapho awayanyakazi ngoba amele ama-gift lawa 9. Iso ngeke ulithole selila. I-gift i-limited ku-operate kwi-local assembly. Iso lokhu labala, it cannot move le kwenye indawo. Indlebe yakho lokhu ilapho, it cannot move ye kwenye indawo. The only member in the body ekwazi ukuthinta wonke umzimba isandla, and isandla is the only member ethe ukushiya kancane umzimba, yethi isemzimbeni kodwa ithe ukushiya kancane umzimba ngoba fanele ikwazi ukuminister kuwo. Njengoba ugqokile nje isandla, njengoba ugeze nje isandla. So that is a fivefold ministry. Ababiziweyo babizelwe emzimbeni kaKristu uwonke. Ingakho there are transfers of ministries. Amen. Ufana ukuthi uma sengifikela ngakhonzisa ngiphinde ngoba ngibizelwe emzimbeni kaKristu wonke, ngi-operate la as a mighty hand of God. Ngibizelwe ekutheni umzimba kaKristu nguthinte wonke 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 wonke. Baningi abantu abaphumela umsebenzi wenkosi bengenaministry, bene-gift. As a result akwenzakali lutho la bekhona. Mntomusha, don't try, don't try, don't try ukwenza into ngoba you feel like. Kuyezwakala bathandekayo? When God called people, you must have a clear direction from God ukuthi ngibizwe uNkulunkulu ungibizeleni. Ake simeni ngezinyawo, ake simeni ngezinyawo. Ungibizeleni. Kuyenzeka umuntu agijime afuna ukuyosebenza esabiziwe, kanti awusebenzi ngoba ubiziwe, usebenza ngoba uthunyiwe. Ngale nkathi uNkulunkulu ekubiza, fanele uye kuye lokubizayo akunikeze imandate bese yakuthuma. Kuyenzeka uyithole ususebenza kanti ubiziwe, awuthunyiwe. Wathi usabiziwe wagijima wayosebenza, kanti kwakufanele uye lokubizayo akunikeze imandate ukuthi ukubizeleni. Stay in the local church up until God speak to you clearly as a young person. Isizini yethu le njengabantu abasha, and God is here ukuthi azosebenza, siyinsali yey'nsuku zokugcina. Alibonge igama lenkosi. And iBhayibheli kwincwadi kaJoel uma ikhuluma ngabantu abasha ibabeka kwi-forefront, iqala ngabo nje ukuthi your sons and your daughters, they will prophesy. But kumele kube clear kumuntu omusha okhona la ukuthi into uNkulunkulu ayibeke kumina isebenza kanjani, isebenza igcinaphi, and don't title yourself ngento ongeyona. Ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu is not about title, not about title, it's a work. Mayibabize Antioch uthi ngikhipheleni uBarnaba noSaul baye emsebenzini. It's a work. Close your eyes. I want to pray. I want to pray. I want to pray. Noma singezukubiza muntu eziphambili ngenxa yesikhathi. But I want to pray. Egameni lenkosi. Close your eyes and lift up your hands. Thank you, Holy Spirit. Ngizocela mfundisi wami noma ngisilibale isibongo umfundisi wami obethulwa la ngaphambili. Amen. Uzosithandazela besavala amehlo bephakamisa izandla. And uNkulunkulu umuntu omusha usavala amehlo uphakamisa izandla. Yazi ukuthi kakusindiselanga ize. You are not here by mistake. Esathandaza umkhonzi kaThixo, connecta kulowo mthandazo. Alibonge igama kaJesu. Connecta kulowo mthandazo. Lo 2024 akathe phela usubusufana uNkulunkulu. Glory to Jesus. Move on and ushiye abangani ababi abakubambezelayo entweni kaThixo. This is your year. You must experience ukuba sesandleni sikaNkulunkulu njengomcibisholo esandleni seqhawe.